Ngaphuma ngithi ngiyofunda. Ngoba kahle kahle ngize ngiphume ngithi ngiyofunda vele babe sebelilahlile ithemba ngilibele ngiphinda iclass ngilibele ngiphinda iclass base belilahlile ithemba kumina noma ngenzani yabo. Hayi ngiphume ngithi ngiyofunda sihlangane namagani hanjiwe kuyotshwaleni fiki wotshwaleni kudliwa intraba la khona ngoba ngangiqala young blackheartist. Ngaze nga-end apha bhuti wami ngaphaphama endlini engangayazi. Mengiphaphama kugcwele amakhondomu. Okay, mangabe uphaphama noba wedwa noma bakhona abantu nabo kodwa ubazi noma uphaphama wedwa nje namakhondomu. Akunabangani, akunamuntu endlini, indlu nje oyibonayo ukuthi le ndlu le kahle kahle kwakuyisakhiwo sasakhiwa. Mhlawumbe umuntu wahluleka ke ngamandla uyawazazi izindlu zasemakhaya kwaku round nje. Oyibonelayo ukuthi kushuthi mhlawumbe kwakhona umuntu wayezothi uzowakha inxiwa la wahluleka. Kwase kwaba indawo yokuganga. Kwase kwaba indawo kushuthi abantu abayigangela kuyona. Bese ngikuphululeni mungancane mama. So ekuphaphameni kwakho lapho akukho umuntu awukwazi la ukhona noma uyakwazi. Muphuma ngaphandle. Ekuphaphameni kwami sisi ngathi mengiphaphama ngiphaphama ngiphelelwa amandla. Okay. Ngoba ngangigqoke i-short ile phansi. Mengithi qala hiba amakhondomu amangaka and ngiyazizwa esithweni sami sangasese ukuthi lento angikho right. Futhi ngiyazizwa ukuthi ngoba ngase ngiwuphulile umthetho wabazali ngalala nomuntu wesilisa. Ngiyazizwa ukuthi ngeke angilalwa ngomuntu oyedwa la. Mhlawumbe baningi ba more than 10 abantu engilale nabo. Uyabo? Ishu. Yaqala lapho impilo yami kangazi ukuthi ayikho right nasemqondweni nje ngazi ukuthi hayi vele la sengiyayidumela. Usuyabuyela ekhaya, usubuyela kanjani ekhaya? Mengibuyela ekhaya siswami ngibuye ekhaya ngiyasaba ukusho ngizothini baba. Uyazi ubaba ukuthi ngiphume ekhaya ngithi ngiyofunda. Yabo. Ngibuyele kamnganami vele uma wakhe wayehambile uma wakhe benokuthi enomlungu amsebenzelayo la eStenga. Yabo benokuthi usubonile la uphumela khona ukuthi indawo yazi. Ngiyabona ukuthi hayi le ndawo engikuyona indawo engakamnganami. Okay. Mengiphumela ngapha. Abangani. Hayi mengifika ekhaya kuba umnganami ulele. Okay ngingene ngaphakathi ngigeze angifuni nokumchazela lutho ngoba ngiyazi ukuthi abangani bami bawuhlobo olunjani uzobe sengikhuluma kubantu echaza istory sami. Hayi ngigcine lento ngaphakathi mina ngithini ake ngigqoke ake ngishintshe lento engiyigqokile ngimcela ukuthi akangifakele amanzi ngigeze. Hayi ngigeze ngibe right ngigodwe ngekhaya. Semesifika la eThekwini impilo yaqala ngazi ukuthi bamnandi bhuti wami iba mnandi. Okay, impilo bamnandi usulethwe kulomuntu wangaphandle ola eThekwini. Okay, iba mnandi kanjani? Iba mnandi bhuti wami ngoba ayikho into ebesingayitholi naye lo sihlala naye lo bhuti. Besihlala eflatini elilodwa besibhukhela iflat sihlala nje eflatini elilodwa sisoba u3 kahle kahle. Wagcina esishintshela ke lo bhuti. Kwangangokuthi usethini manje usethi ukhathele ukusondla. Ekugcineni uwondla umnganami yebo uyeza ukuthi yena uyalala nomnganami. Uwondla umnganami uwondla nami mina ngimsiza ngani. Hayi ngithi mina indlelani mhlambi yabo ngifuna ukubuza ngoba umbuzo wakhe angiqondi ukuthi uthini. Abesethi ngikufuna ukunilala nobabili. Hey bhuti wami kungichoke lokho. Ngithi kanjani ngoba phela wena mfethu umuntu kamnganami. Athi hayi mina ngifuna ukunilala nobabili. Ukusho konke lokho kuphi umngani ukhona uyayizwa. Ukhona umngani la endlini. Wow. Athi umnganami how baby kanjani manje? Athi mfana ngikhathele ukunondla. Ngeke ngifike ngondle wena ngiphinde ngondle nomngani wakho. Hayi. Sigcina
esethi-ke manje useyasikhipha yabo la endlini. Hayi sibone ukuthi nathi mangabe siphuma kulo muntu soshonaphi yabo. Lo muntu usinikeza ukudla, lo muntu uyasibhemisa, lo muntu uyasiphuzisa njalo mengama weekend noma inini into esiyifunayo uyasinikeza. Mesiphuma la soshonaphi sazibala eThekwini. Hayi ke kufika isikhathi sokuthi akukho unqaba. Hayi bhuti wami ngifuna uqamba amanga. Lo yabhuti walala nathi mfethu. Walala nathi. Wazi wafuna ukulala ngisho nangali ngemuva.